as Maschabalo actually akakhuluma yimi ngikhulumayo. So the one speaking is Christ. Lo engihlezi kuye nonke nizomazi as uMaschaba njengoba bese ngichazelile. So uMaschaba ke means umama womhlaba. She is the Elijah. She's the chosen one ukuthi anifundise ukuthi ezolweni ngena kanjani. Meaning she is the first Elijah. There are only 3 Elijahs in South Africa. Only 3 will come out of South Africa. She's the first, then the 2 will come out. Yena wokuqala. Ubani uElijah? Asiqale lapho. So this is what I'm here to do. Ngizon announce ukuthi this is the year of the physical manifestation. Ake ngichazele ke indaba ye rapture. uMaschaba uyazi ukuthi September last year yena beseqala lapha yena eBloemfontein. Enzani? Enza that and Elijah ought to be doing. Commanding the realm. So what was happening in September is the realm was being prepared for the physical manifestation. Again, uthini uPaul ezwini uthi finyelelane eqinisweni elipheleleyo. I'm bringing fire. That is what then the rapture means. I am bringing in fire. Okusho ukuthi mase ngi-expose umuntu uzothatha isigwebo sakhe manje. Wonke umuntu uzombula idemon lakhe ehlala ku lizokutshela ukuthi wena njobo ubusiseke kangaka sabulala usibanibani. That's why then mangikhuluma kulabo abanye abantu I speak of it as rapture because the rapture comes with judgment. Welcome to the Dobe Show. Of course, I'm Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on Sunday in camera, this thing is usual. I've got my man James, and on my right, I've got my man Ganda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press on notification bell, as well as join the membership and also donate. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. And we did donate donate the shoes. Ingane bejabule kakhulu abazali bazile bazozithatha esikoleni then siyabonga kakhulu ingane zitholile icathulo but enye into engizwile ukuthi ingane ziyasokola ngama sanitary towels engathi ama pack kube ne roll on nensipho. So I think that's going to be our next project because ukubona le ingane manje ukuthi ingane ziyahamba yozona namadoda for lezo zinto lezo then what are we building uma ukuthi khona ingane ezoqomela ukuthi just to get ama sanitary towels. It's very bad. So if you need and if you can please help us, please donate. We're also going to be taking those things to these kids. So thank you so much. But with the shoes and everything, we highly appreciate it. Thank you so much for liking and subscribing. We highly appreciate it. Thank you so much. James, how you on? Grace or what? Especially Grace. Ewe, ngiyachisa. Ngiyachisa mfo. Ngiyachisa. Lala ngizolo ndoda. Yini? Mshizo. Na, into mina ngilala ngo2 AM. Here. Eko ngifisa. Uthi yavuka kumele ngize la ngikhathele ngiyibhade. Lala ngoba ephela noma ngoba sengitheke u2 usufuna ukushaya u3. Mina ngilale ngo3. Awukahle. Ngibukela series le kakhulu isichawuke ku Netflix. Yenza ukuthi ngale late. Ngicale late vele. Okay. Tata lithini ixesha? Yeah, it's God's time. Xesha lika Yesu. Yeah, xesha lika Yesu. We on grace. Ngiyabulela mntakwethu. My sister unjani and welcome to the show. Today sizokhuluma ngezinto I think very interesting. My sister uzositshela nangama alphabet. Studio masingangena estudio besikhuluma ngalezo zinto but she's here. Please explain to us who you are and where you from and how did you end up being a born again. Maybe you can even highlight your life before you become a born again. I know people don't like it, but please, if you can, do it. So yeah, the floor is yours. Okay. No, thank you. As Maschabalo actually akakhuluma yimi ngikhulumayo. So the one speaking is Christ. Lo engihlezi kuye nonke nizomazi as uMaschaba.
njengoba bese ngichazelile. So uMasichaba ke means umama womhlaba. She is the Elijah. She's the chosen one ukuthi anifundise ukuthi ezolweni ngena kanjani. Meaning she is the first Elijah. There are only 3 Elijahs in South Africa. Only 3 will come out of South Africa. She's the first, then the 2 will come out. Yena oqala. Ubani uElijah? Asiqale lapho. uElijah umuntu ohlala uNkulunkulu. And then God command through them and manifest things through them. There are multiple prophets that exist with Elijah, but the existence of other prophets is that they will speak what I want them to speak. The Elijah manifests what has been spoken. They bring into existence. That's why uElijah wehlisa ini umlilo. So ngizontshela ukuthi ngaye ngizokwehlisa lezo ibhaxu ebenisizwa. Ake siqaleke ungubani? uMasichaba, her name is Cecilia, birthed in Freight. So the chosen name uMasichaba follows the roots of Abram to Abraham. Because 1, she's a scribe. A scribe umuntu ohlala uNkulunkulu bese ngiloba ngaye iBhayibheli. So iBhayibheli currently is divided into 2. First and the Second Testament, right? Then now there's going to be the last testament. So she's a scribe. Umuntu maye iscribe mele ahlala uNkulunkulu, and God must speak through them, and they must put pen to paper. That is what happens. So all I'm here to say is to announce ukuthi this is the year of the punishment. Bafikela abantu bakhuluma. Bafika beza ne-rapture bakhuluma. Wafika Enigma wakhuluma. Wafika we-rapture wakhuluma. Kusho ukuthini? Ngizochazela abantu ukuthi everything that you have heard is actually correct. The difference is anazi ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ukhuluma kanjani. When I speak in parables. I speak in metaphorical terms. Uma ngikhuluma ngithi ake ngenze umzekelo. Uma ngithi mina angisifuni isichiko sika Rebecca. uMasichaba uyazi ukuthi kahle kahle isichiko kusho ukuthini. KuseBhayibhelini. Kusho ukuthini lokho? Uma ubhala iBhayibheli, ngibhala in metaphorical terms. Ngenza a physical example so wena uzo understand spiritually what is taking place. First and foremost, mele understand ukuthi yini unwele. Unwele represents spiritual knowledge. Unwele represents scripture. I say, do not cut scripture to serve a particular image or to present a particular image. Ungalokhu unquma amavesi ami ngoba wena ufuna ukwenzani ukuthela designer lento wena ufuna ukuyiportray. Ake ngenze example. uMasichaba wayehlala ebandleni bese kuthiwa mabekhuluma beshumayela befundisi bathi man is authority under the Christ. Man is authority ngoba iBhayibheli ithi man is authority. But uMasichaba mayilifunda iBhayibheli uthi inkosi Jesu ngicela ukubuza yini kuthiwa a man is authority if he did not follow the order of Christ? You understand? A man is authority, but at uMasichaba, how is it a man authoritative if he did not follow the order of Christ? Because uma ulifunda iBhayibheli, Christ gained authority by being ordained by the Father to teach humanity how you obey the Father, proved faithful unto the Father's scripture. Uma imuntu esilisa athi hasambe siyofeba, how is that the order of God? Ukulandela uKristu lokho? No. So how is it indoda ethi hamba ofeba udelele baba uNkulunkulu in the same order as Christ? Which authority does that come from? Do you then see lokho ngithi abantu bend and cut scripture? Bagobisa izwi lami beliphambanise to serve a particular narrative. This is what I'm here to do. I'm here to correct scripture. Because only I can correct scripture. Because yim umlobo weBhayibheli. Lo ohlezi kuMasichaba. Lo ongabona. Ubreda parte ardotostike. Zobrude bhor lata agridikakacha. Zobshopteke. Yini ngikhulumayo.
abantu abafuni ukulalela izwi lami. Ngiyamkhuza umuntu aqhubeke enze intando yakhe. Ake ngenze futhi omunye umzekelo. Uma ngithi mina angifuni ubufebe as scriptured in the 10 commandments, bese umuntu ashada ngobufebe bese thini akasafebi. Wangibuza uMasitshaba wathi Nkosi Jesu esinjalo lesisona sithethele ngokuthi silegalize. Does it make sense? Isono sithathu silegalize bese uthi awusasenzi. Lithi iBhayibheli hlukana nesono. Alikaze lithi iBhayibheli legalize isono. Kodwa ke soyeka le ngoba abashadiwe abathinta. But asiyeke le. So this is what I'm here to do. Ngizon announce ukuthi this is the year of the physical manifestation. Ake nginichazele ke indaba ye rapture. uMasitshaba uyazi ukuthi September last year yena beseqala lapha yena eBloemfontein. Enzani? Enza that and Elijah ought to be doing. Commanding the realm. So what was happening in September is the realm was being prepared for the physical manifestation. Again, uthini uPaul ezwini uthi finyelelani eqinisweni elipheleleyo. Finyele abantu abafinyelele eqinisweni eliphelele. You must wait for me. Mina ngikhuluma isentence eyodwa. Akusho ukuthi siphelele isentence. Linda ukuthi paragraph noma iessay iphelele, indaba iphelele before you utter it into the public. That's why lona kutshela ukuthi Chris mina I don't comment because me I was taught by the Bible you must chew the cud. Njobe bese kuchazelile chewing the cud means uma umuntu ekhuluma something you take scripture wena umuntu osindisiwe you discern uyahlukanisa what is God and what is not God. You understand? Split the hoof. Uyahlukanisa what is God based on scripture. Right? Kodwa futhi there's something uMasitshaba ayifundile. Athi discernment is limited to interpretation. Uyabona uma uzolokho ugobisa ama-verse ami to suit a particular narrative, ngeke ukwazi wena ukudiscerna yonke into ekhulunywayo. Angithi nolibele ukugobisa. Angawathanda ama-verse uyakhafulela. How are you going to then understand what is being taught or what is being said if you can't utilize every scripture in the Bible? uMasitshaba ngamfundisa ukuthi you see the Bible fanele ngokuthini uthatha uswazi noma indukende you cut it into 10 pieces or 20 pieces bese uyathatha uphosele phansi. Angithi onke lama pieces azoba zitombe ehlukanayo. Then as you read the Bible mele uhambe ufuna zonke izitombe ehambisana nalesi sitombe kuze kuhlangane indaba ephelele. Uzoyiqala indaba kuGenesis ufike nayo kubani? Ku-Revelation. Ake ngenza umzekelo into eyaxa kuSitshaba just to tell you ukuthi abantu abakwazi ukudiscern. Ngelinye ilanga uMasitshaba engakangeni kwelesithathu izulu wathi umfundisi wayeshumayela athi lithi iBhayibheli we have been made a little lower than angels. Usethi umfundisi bazalene li wrong lelo verse. Right? Kwenza iphutha. Manje ke umuntu ohleze ebandleni olifunda iBhayibheli ngithi umsebenzi wakhe uhlola. Useyahlola ke lo uza kupha akahamba ovuzisa umlomo. Uhambe ukukhuluma edelela umfundisi. Uza kubani kumnikazi weBhayibheli. Uthi moya engcwele. Yaza ngiqala ukuzwa lento. Sengikhulile manje. Sengisindisiwe. Sengiyalifunda manje iBhayibheli. Akho umfundisi manje ozongifida mina amanya lakhe. Sithi ngilozo khuluma. Angithi because abantu abazi nokwazi ukuthi lokho bethu umoya engcwele cha bahlala nengilosi. You have to be holy for me to reside in you. Mo usaye ebungcweleni mina nginike ingilosi. Zolokho uthi uJesu Kristu lokho uthi umoya engcwele kanti ingilosi ithi vele nguJesu Kristu ngumoya engcwele. Qhubeka wena until you get to holiness. For the Bible says be holy for he is holy. Ungakabi ingcwele asihlali ku. Ngamanye amazwi asihlale ethuvini. So uzolokho nje ufukuza lokho nje Jesus Christ bamoya engcwele. Jesus Christ bamoya cha uhlala nengilosi. Mase ngihlala nawe kanje mele sikhuluma umlomo nomlomo. Understand? Njoba ngikhuluma umlomo nomlomo lokho ukukhuluma umlomo nomlomo nomuntu. So then afike kimi uMasitshaba athi Nkosi Jesu yazi phela wayesahlala nengilosi ngoba ebesakhula enkosini. Kodwa ni angithi lithi iBhayibheli umsebenzi wakho ukuhlola. So nguwe mele wenzeni uhlole izwena mfundi. Pastor, you pay 10%. He gives you only 10%. 90% you must labor for it. Because comes judgment. Judgment is how many years? 1,000 years. Abantu abazi nokwazi ukuthi ngikujudge based on 1,000 spiritual years. Law una 462. When I was nokuthi unangake. So that means you don't even know
whether you're going to make it or not. But you can't be Christian, you don't even know your spiritual years, because your spiritual years tell you, are you going to make it? It tells you also, can you salvage everything that's remaining? Because when you come judgment, your spirit man must be 1,000 spiritual years. That guarantees you ukuthi ngeke uzubuye esikhokweni. Kodwa uma usindisiwe, ungayazi ngisho ama spiritual years yakho. Angazi ukuthi liphi leli uzulu ocabanga ukuthi uzolingena. Angazi. But nonetheless, usefika kimi kuphi emkhulekeni uthi moya ingcwele yasikade ngizwa lento. Kusukela ngisasemncane lokho abantu abafundisi bathi li wrong leli verse. Kuyacaca ukuthi lento ngenzeka ukuthi iqhamuke eBible school. Uthi sijaba uma sifundiswa ukuthi iBhayibheli la phefumulela uNkulunkulu uqobo lakhe. Kune verse elithi do not remove, do not add. Ngamanye amazwi mayithi umfundisi li wrong uthi as remove leli verse. Kodwa lithi iBhayibheli do not remove, do not add. Angithi uyahlola. Bese ethi sijaba lithi iBhayibheli God is all knowing. Usho ukuthi ubungazi wena ukuthi li wrong leli nje bese ulifaka eBhayibhelini ngabafundi bakho. Ubungazi wena Nkosi Jesu. Usiyabona? Ukuhlola lokho. It's called discerning. Angithi usiyahlukanisa ukuthi no man. According to scripture, this is what scripture says. But umfundisi is saying we must do exactly what scripture forbids. It forbids us to, it says, do not remove, do not add anything. What has remove? Ngoba uthi li wrong. So ngamanye amazwi wathi sijaba shuthi kahle kahle Nkosi Jesu mele siphathe text nezulu isithini ebandleni. Because no lady is elithi God is all knowing. Shuthi mele sil remove ngoba phela clear ubungazweni ukuthi wenza iphutha la. Angithi ubungazi. Ubungazi phela ukuthi wenza iphutha. Shuthi naleli verse elithi God we must not remove, must not. Bese keep ngoba uthi umfundisi we must remove. Ngoba mayithi it is wrong. Ngafika mina esengene kwelesithathu ngathi sijaba wami. This scripture is not wrong. This scripture, little Bible for a little while you have been made lower. Ngathi mina bengihleze ehlane. Ngifaste 40 days. Little easy. Angels came to minister to me. Angels came to minister to me. So now for a little while I was lowered. Ngoba when angels come to minister, one when awulazi izulu. Ingelosi is up and down between heaven and earth. When you're not up and down between heaven and earth. So they know heaven more than you. You understand? They know heaven more than you. Angels carry your lifeline. They know ukuthi from here nanti carry ka Chris. Uphefumula ka Chris uhamba kanje undlala because your spirit being follows your spiritual calling. iBhayibheli futhi ulifunda according to your spiritual calling. Likewise, your physical career. If you are in the incorrect career, your spirit man is not knowing. It does not know anything. Uzongibuyela nje esikhokweni lo 666 years. Uzongiqalela phansi career kaMphefumulo where you were supposed to get revelations relevant to your spirit being's career. Okay. So ngase ngathi mina lithi uhambo uyothatha revelations. Some reigned in 1,000, which is then umphefumulo. You must reign in thousands. You must be 1,000 spiritual years. Some reigned in 10,000. Ngathi the knowledge of God. Ingilosi, it's 10,000 more advanced than you. So for a little while, you are lower. Kodwa abantu babheka ukuthi hayi phela uNkulunkulu uthe somphefumulo like no, it's knowledge. Your knowledge of God is little compared to angels. So ngase ngathi ngicela sweetheart ungangiphatheli tiphex ebandleni lami. Ngicela ubuyisele onke amavesi ami usuwakhiphile. There's nothing wrong with that scripture. Do you then see what I mean ukuthi finyelelane eqinisweni elipheleleyo? Abafinyelela ngeqinisweni elipheleleyo kodwa sizofundisa imfundiso errong. Do you then see why ngathi mina kumasithaba I have to come and correct these incorrect scriptures? There's nothing wrong with my Bible. Yes, sikuyenzeka ama translations because uSathane usengenile. But umuntu ohlala noNkulunkulu uyakwazi ukumbulela like umasithaba ngiyakwazi ukumbulela ukuthi yazi leli gama li wrong. Bashintshile because uSathane usengenile eBhayibhelini lami. Usefuna ukwenzani uyangishintshela amavesi. You understand? That's why then it is the time where I have to come and then rectify. But you cannot come here uzongitshela ukuthi iBhayibheli lami li wrong kunamavesi are wrong when you don't even know ungakahlali ngisho ukuhlala nami kuze ngikwe mbulele ukuthi what is right, what is not right. This is what is called chewing the cud. Uyahlala uyadiscern uhlukanisa what is right, what is wrong based on scripture oyaziyo wena usebenzisa amavesi wena owazi then
chewing the cud means lindake mina ngizocorrecta yona ukuthi did you use the right scripture to discern what you had to discern. Sengichazela mina kahle. Hayi vele uvuzisa umlomo uyokhuluma sengathi you are all knowing. Awusiyona uNkulunkulu. You see? So now let us speak kakhulu about the rapture engifuna ukuyikhuluma. uMasithaba knows that i-rapture is not what you guys think. Ake nginichazeleke. Lento ethiwa i-rapture, i-punishment engilethayo izofana izoba umfanekiso we-rapture. Into yokuqala nje ngizo-expose humans that are not human beings. Njoba nihambe emhlabeni ngamtshela uSithaba ukuthi 67% of abantu obabukayo are not human beings. Kulula ukukhuluma naye ngoba wayibonela ukuthi ayibo nanga umuntu engasiyena umuntu. Uthi uhlezi nomuntu kodwa bese kubona into ephephezelayo. Bese ngalena ubona ukuthi hayibo wena ngathi ufana nexoxo nje. You understand? Ilapho uMasithaba athi hayibo Nkosi uJesu kanti uLeviticus nakho uLeviticus ngathi yabona sengakwazi manje ukudiscuss uLeviticus now ngoba usuyibonele wena ukuthi kunabantu abangasibona abantu. Sengiyamchaza ukuthi labantu bavela kanjani. Ukuthi umuntu mayesezala into eyisilwane into yokuqala nje umuntu oloyo indoda angimniki mina umthakathi ngani. Ukuloya indoda is a crime, spiritual rape. It's a crime of rape. Ngobani lo muntu wenzani ulanda amademoni amvale ingqondo. Ufana nani nento ekhubazekile. They only leave the portion to allow you to work. Khona uzoqhubeka kwenzani usustain this woman. But it's a crime of rape. Umuntu kanjalo ngeke ekhulise a godly offspring. Remember, marriage is to raise a godly offspring. So you're not going to raise a godly offspring. Ngobani uhlala namademoni. And this is what I speak of mangithi umuntu umfundisi angabi nani lempandla. Impandla literally means unesilwane sihlala la. Masihlala la isho ukuthini? It controls you. Yonke into oyicabangayo usukucatshangisa lesi sihlane. Okusho ukuthini? It lives through you. Angiyenzi lutho kwindoda eloyiwe mina. Angazi bathi ba born again ngathi nami ngezwe ngaba ngikhumbula kodwa ngathi mina ngivele ngithi bese ngiyakushiya khona lapho uyoqhubeka nje lokho uqhubeka ukhonzana nalo uba umkhovu nje phela lapho. So umuntu okanjalo kumina ngimnika inzalo. So what then happens? Usathane emeleka anhlanganisele nation yakhe. It's called the devil's nation. Nation yakhe bese ke uMasithaba ke ngizobe ngichazela ukuthi kwenziwa kanjani esibeletheni. Lokho ke ngizokwembula. These people isilwane Chris igundane waseseliphila njengomuntu. Kusho ukuthini? Usathane emeleka nje ukuthi njobe leli gundane seliphila njengomuntu. Lizothatha umsebenzi kaba. Ngoba phela lizothatha umsebenzi womuntu. Ilapho ke senithola ke senishayeka ke empilweni. Senilimala engqondweni, awusakwazi ukuphasa esikoleni, senama degree, anisole imisebenzi, abazali beni bayashona, ningama offeni, uyingane nje lihlupho, omunye usebhema ama drugs yini ngoba khona idemoni emele sisizakala. Lokho usekuthiwa usumkhovu wena, ubhadarela icala ongalenza. You understand? So lona akufundile because one of the things she discovered growing up is because her family was one of that family that abahlale beshayo. Ilapho kafunda khona ukuthi kanti usiko ngempela li dangerous. Moya enyangeni yocela inhlahla. Wafunda kanjalo ngomama kumayishona. Ngathi yabona ke sisi ngoba akumele kushone yena. Fortune bayisesindisiwe. Ngathi yabona leyo mama nje bese ehambile ke wayophila enyangeni. Ngathi sekudingeka isidumbu. Kwenzani kashaye kumama wakhe. Ngathi ushayelana umama wakhe. Ngathi umama wakhe akaloya ngendoda. Kodwa usehleze ethuneni hlalele ethuneni ukwenzani ukuloya indoda kodwa akazaloya indoda ungaloya ibhuti wakhe ngathi cha loya makoti angithi wamloya wahlanya wayenyangeni aphile kasemele khona mele angene ethuneni phela usiyabona so zonke lezi zinto anizazi and this is caused by this demonic offspring. When I brought the flood sengizoshaya umhlaba ngesikhathi soNoah, I told Master Guti 80% of the population was not human being. 80% of that population was ilwan. Ngathi yini ebizolunga lapho? Yini ebizolunga? So I brought the flood. Then I restarted humanity. Manje, I'm here now. Now I'm not going to bring the flood. I'm bringing fire. That is what then the rapture means. I am bringing in fire.
okusho ukuthi mase ngi-expose umuntu uzothatha isigwebo sakhe manje wonke umuntu uzombula idemon lakhe ehlala kuwo lizokutshela ukuthi wena njoba ubusiseke kangaka sabulala usibanibani that's why then mangikhuluma kulabo abanye abantu I speak of it as i-rapture because the rapture comes with judgment, right? Okusho i-judgment izoba sekutheni idemon lakhe mase ngilikhipha kuwo lizoma likutshela ukuthi lalela weChris njoba wena uphumelela ngosibanibani nezingane zakho lezi azsobona abantu nalento ntombazana othanda nayo ikaso. You understand? Idemon lakho lizokutshela because that's what the purpose of the monitoring spirits. They have to sit there and they have to guard you. These are the same monitoring spirits emele shaya abanye abantu. These are the same monitoring spirits emele enzini phumelelisa abanye abantu. Angithi mbona lokuthi mfishane. By birth biologically she's not a short child. Yini again amademoni esasemncane aqala mbulala ngamvusa amshanga ubufishane. So you understand? Yini khona mele aphumelele ngayo. So you understand? So anazi nokwazi ukuthi ezinye ingane ezikhubazekile it's not because mele ngabe zikhubazekile ngoba khona ingane eyazala simultaneously sikathiwa so ishaya le kuze kuphumelele le. So ukukhubazeka ngendlela ekhubazeke ngayo lena it's a way yokuthi si frustrate ukuthi ingatholi lutho empilweni. You understand? So bese le iyaflourisha ngobani sithatha indawo kalo. You understand? So yizo zonke lezi zinto edala inkinga zeni emhlabeni. Now this is what I'm here to expose. Ngimtshela uMasichaba, the first place that I'm going to punish is iBloemfontein. That will be the sign for all of you. Mase ngishaya iBloemfontein. Into engizoqala ngayo iBloemfontein is the drugs. But indawo nendawo ngizobe ngihlukanisa igwebo. Meaning eBloemfontein ngizobe ngishaya ama-drugs. Ngize eMaritzburg ngizobe ngishaya ama-taxi because wonke umuntu anazi nokwazi ukuthi ezinye ingozi zama-taxi is to benefit ama-taxi owners who are not human beings. Masebenza usiko labo kumele kuphinde kuphume idumbu. Anazi nokwazi. You understand? When you mawuzokwenza usiko khona kumele ashayeke. Ngoba ukwenza usiko uyocela something kuSathane. uSathane unani? Akakaze ukhanda umhlaba. Yini azokunika yona? Ayithathaphi. Kumele ayithathe komunye umuntu. You understand? Uma wena uyocela umsebenzi kuSathane, uSathane akanamsebenzi mos. Akanamhlaba. Kumele athi ngizokunika bese hayi ngizoshaya uMasichaba. Bese nginika uChris umsebenzi. Ngobani? uSathane bheka ukuthi unawo umsebenzi. Uma if unganamsebenzi because it's a punishment. Noma you are not a human being. If you're not a human being akwazi ukuba nomsebenzi mos uyisilwane. Amakunta nawo anamsebenzi ayasebenza emabhenki. Amaxoxa ayasebenza lapha kwaMasipala. Manje uma ukuthi uyigundane esilumuntu ngena mina lapho ukuthi uSathane ukuthatha kwenza umuntu anginendaba mina nalokho. Uma uyigundane igundwane. Anginamsebenzi amagundwane. Mina ngazi ukuthi angaze ngithi mina amagundane abe blessed. Angaze ngithi mina eBhayibhelini isilwane sibe blessed. Angaze ngithi mina isilwane must subdue. Ngaze ngisho lokho kuGenesis. Ngathi umuntu uphefumulo umphefumulo womuntu. Umphefumulo womuntu. My breath, not isilwane. So manje wena mawususubdue isilwane ixoxo lonke. Make it make sense. Usiyabona ukuthi yini indaba abanye abantu behlupheka. So one of the things ezenzekayo is uSathane overpopulates umhlaba to frustrate the economy. So some of the people that are not working are not human beings. Vele mele ngaba basebenzi. But inkinga amaxoxo, amagundwane, zimfene, zinkawu. So vele basebenzi. Kodwa what does it do? It frustrates the economy. These are the very same people amele bebe zigebengu. MawuSathane efuna ukuthi ugetshenge, mele bebe zigebengu. These are the very same people that are here to sabotage the economy. Mele sibanike ama-grant. You understand? And they're not supposed to be what? They're not supposed to exist. So it's like le ntombazane encane yafika athi there are more men than female ezulwini. That is very accurate. Yes ukuthi sasencane ngayi akakazi okuningi but isazokhula bese ngiyayimbulela kabanzi because there is no way a female is born without a male organ.
umuntu wesifazane is made from ini ubambo lomuntu wesilisa. So therefore you cannot ever at any point in time have a population where or a birth statistics where a female gender is more than a male gender. Akwazeki, it's impossible. Because Eve ngamenza ngani ngobambo lika Adam. So akwazeki ukuthi mase sekuzala njalo masithaba mayibuke ekhula athi kwenziwa yini abefundisi bethi wonke umuntu unomshado, wonke umuntu unomshado, wonke umuntu unomshado. Kodwa njalo January stats kuhlala kuthiwa there are more female births than male births. Bese umasithaba make it make sense. Kodwa ke wakhula wasefunda iBhayibheli lithi iBhayibheli upholwa engenamshado. Athi manje umfundisi ke yindaba bethi wonke umuntu unomshado. Because lithi iBhayibheli upholwa engenamshado. You can't then come and say everybody has marriage. Kodwa futhi lithi iBhayibheli some are born unique. Asho but some are born unique uthatha umfundisi ukuthi wonke umuntu unomshado. Born unique means some of you don't actually have marriage nor the ability to have kids. So how make it make sense? Okay. Naso ke leso chico ska Rebecca. Cut scripture. Tando yakhe. Angalithandi yena ushaya indiva. Understand? Angalithandi yena ushaya indiva. That's why people will never get to fully understand the Bible because they keep on picking and choosing the Bible. If you go around picking and choosing scripture, will you ever make it to heaven? Because you have to have full knowledge of scripture to make it to heaven, to get to 1,000 spiritual years. You'll never get to then fully understand scripture. But then can you discern then all things? Because you need to have the full knowledge of the scripture with its corner in order for you to fully understand what is meant by God and then have the ability to discern ezinye izinto. While everybody was running their mouth about the rapture, Umas Chaba was like, guys, it's just a relemic thing that's happening. It's still being put out to umkhathi. It's not something that is going to manifest now. Because why? Because that's what happens when you sit with me. I teach you my ways. My sheep know my voice. You know, people come with this thing, oh, no, the voice of God, you must hear, it must be audible. You know, the Bible is very clear. Even the devil roars like a lion. There are many people who say, I heard the voice of God. And I'm like, Mashaba, what tomunye mngana yazi ngizunkulunkulu ethi. Oh, to Mashaba, okay. Sengiyafika mina kudala, ngithi mina Shaba, konje umngana kwathi. Athi, le ndaba bathi wena wathi ngithi lalela la wentombi angazi nje ngitholakala. Hayi Mashaba ngoba phela ngathi angazi ngitholakala mina. Kangasimini. Angiqambeni nje mina ma. You understand? Why? Ngithi wayewile lo. Usho Mashaba. Ngithi mina ngitshela uMasithaba ngithi lo mngane wakho wakutshela le ndaba ayikutshela kho yona wayewile yini khuluma indaba abantu abazinokwazi ukuthi mabekhuluma indaba nje bezigcwele emabandleni you actually crush the spirit. Yingakho ngithi eBhayibhelini ku right now ukuthi abanye befike bedle kodwa abanye bephuma bengadleli. Nina nifike nadla indaba nizodla abantu ningamazimzo. Kodwa futhi lona ozelizwe akasalitholizi ngobani angikho mina ebandleni. So Israel sekhe ebandleni ngobani ngidina zindaba egcwele ebandleni lami. So wena ke nifikile nadla ngoba phela vele nina nizodla indaba. So nisuthi nina. But lona usuke engenele izwi ufana nomuntu ongadlile, which means it's the spirit being. Mina ngathi bring your firstborn sons unto the house. If firstborn son ngithi letha umphefumulo wakho, your spirit being. The only way a spirit being comes into the church is if you are holy. Ungakabi holy, into iletha inyama yakho. Uletha nje inyama yakho, kodwa mina ngithi bring my firstborn. Bring the spirit being. Umuntu owenza firstborn before ngenza umuntu wenyama. Genesis chapter 1 ngenza umphefumulo oqala. That is the firstborn. You ulandela umphefumulo. Chapter 2 wena. Umuntu nodaka ungena chapter 2. So awukwazi wena uzongitshela ukuthi you are highly blessed. God said you are favored. You must subdue. No, engithi subdue, multiply. Equal Genesis chapter 1. Spirit man. Spirit man is blessed. It must subdue, multiply. You are chapter 2. Wena physical man. Ngithi mina ngicela ngithobele imithetho yami. Phela lapho. I gave you a command in chapter 2. I didn't give you a blessing. I didn't say subdue. I didn't say multiply. Lokho ngakhuluma ku Genesis chapter 1 where the spirit being
the spirit man. Even the spirit man must subdue you. When you fall under the spirit man, you cannot rule my spirit being. Because the world is for the spirit being, not for you. My spirit man must live its life. You, on the other hand, must obey scripture so you can be holy, that the spirit man can continue to live its life. Because umhlaba is for the spirit man. It's their blessing, where they are trained as gods. You are a god. Spirit being, because they are of a breath of ubabu nkulunkulu. So they have to live and exercise the godly power that is within them. Emhlabeni. But you then become the stumbling block. Whereas I say, Babylon, do not become a stumbling. You are the stumbling block. You prevent me from accessing my spirit being, and you prevent my spirit being from living its life. You understand? And the Bible says the world is for them. That's why the Bible says multiply. The spirit must multiply. It must have dominion. You cannot have dominion over my spirit man. For as long as you decide what you want to do with your life, that means you have dominion over my spirit man. And that, my dear, is counted as a crime of rape, because you are benefiting from my breath. Whereas my breath is hemorrhaging. Nami ngiyableeda. Ngoba umphefumulo wami awuyiphila impilo yayo. Angithi usaphila i-lavish life yakho. You understand? That is a crime against the Father. That's why then mangikhuluma kuMatthew. Athi omunye ngathi mina sengijudge omunye ngathi you owe me 10,000 shekels. What if forgive me? 10,000 is the Father's punishment. Isigqobo sikababa. You understand? And people don't know that. Again, if you're not going to read scripture, let us show Master Botti, yabona Nkosi Jesu, into engidiscoverile ebandleni uma ngingasifundeli mina iBhayibheli. Abefundisi bazonifunza uvobo wabo. Because they will feed you what they want to obey. And the scripture that they preach to you will always be limited to what they are willing to obey. Mina Chris ngicina lapho kugcina khona. Ngamtshela uMasishaba ngathi mina mawufuna ukwenza 2 scriptures nezambulelo zakho zizolingana nani? 2 scriptures. Mawufuna ukwenza 5 scriptures, thobela 5 scriptures nezambulelo zakho zizolingana na 5 scriptures. Mawufuna ukwenza 10 scriptures nezambulelo zakho zizolingana nani? 10 scriptures. Okay? Mina nje ngicina lapho ngicina khona. Ogcina khona. I don't impose. Angikuforce mina ngoba ngisena umzekezeke. So angeke nje ngize ngikuforce nayo Masithaba nje bengene kwelesithathu, she first had to prove obedience. Mina ngibheka lokho kulotshiwe okuunderstandayo ukuthi uyakuthobela na. Mase usukuthobelile bese kuzokwamoya bese uyakuthobela nakho. Ilapho Masithaba afunda khona ukuthi kahle kahle ukuthobela iBhayibheli khona lokho okwenzani okwembulela izwi. Ake ngifune ukclarify something about this thing called the Old Testament. Okuthiwa we are no longer under the old, or we are no longer under the law, we are under the spirit. Umasithaba ke elalele izindaba zika Enigma uyalalela it's law, the law khuluma ngelaw, the law. Azathi omunye sesifile lama laws bakithi we are no longer under the law, we are under the spirit. Kodwa Masithaba, because angithi uyalifunda iBhayibheli, first thing she realized kudala efunda iBhayibheli esakhula enkosini, wathi yazi Nkosi Jesu, I've realized ukuthi everything that is in the New Testament comes from the Old Testament. It's those small little scriptures. Athi mayefunda athi uJohn, umuntu maye accuse omunye umuntu mangatholakala ubufakazi. Shuthi yena lona okhiphe accusation akasithatha isibhalo. Usijaba uyalifunda iBhayibheli uthi hawu lento mos iphuma kwiTestament elidala ikhona nje nakhona. Nami mangifika as Jesus Christ ngenzani? I repeat what is in the Old Testament. So then Master was like, okay, so what does Paul then mean when he says we are no longer under the law? Angithi yabona uza kumnikazi weBhayibheli. Uza kimi iwa in prayer. Akahambe evuzisa umlomo everywhere. Ezenza expert of the Bible. Unless you wrote the Bible, you're not an expert of the Bible.
Unless you live with me, like uMasichaba lives with me, you can never be the expert of the Bible. So uMasichaba does the rightful, you must always respect order. One of the things abantu abangayazi uSathana yenzayo, mayekutesta, uteste order. First you test scripture, then you test the order. Do you know God's order? Because uSathana yazi order. Uyazi ukuthi order ezulwini wakhishela yona. Disrespecting order. You understand? So yes, the order angidelela when it comes to order. That's why you'll never get to the Father unless you come through me, Christ. You understand? That's order. You understand? That's order. So okay, Jesus, what does this scripture mean? Because if we are no longer under the law, but if we look at the Old Testament, the New Testament is literally the Old Testament rewritten. But my humble chaba, a local practitioner, is a humble, so she realized that no man, in New Testament is actually hidden. I'll make an example. Maguti lifihlekile. Uthi Paul, mayikhuluma ngezomshado. Uthi umuntu oyedwa mayengasindisiwe, oyedwa sindisiwe, engahamba yomthatha ongasindisiwe ngoba ngenzeke enzeni esinde ngayo. Kodwa bese to Paul, how do you know? Angithi yabo? Ma ethi Paul, how do you know? Ngeke beze belishumayeleke lelo. Bazogcina lapho ukuthi no uthi uNkulunkulu it's right, ma ongasindisiwe uChris ungahamba ke uyomthatha wena Masichaba because wena Masichaba usindisiwe. Kodwa bese to Paul, how do you know ukuthi uzosinda ngoChris? How do you know? Uyabuza uPaul, ngeke belishumayeleke lelo. Bazogcina lapha ya. Ngeke beqhubeke bethe how do you know? Wazi ngani ukuthi uzosinda? Ilapho uMasichaba gxila khona thi yazini. Qinisile uPaul, wazi ngani ukuthi uzosinda ngoChris? Wazi ngani vele? Ngeke ukwazi ngaphandle ukuthi ubuze umnikazi wendaba. Angithi yabona? They take what they want to justify their own actions. They live out what they don't like. God the Lord, how do you know? Ufihliwe lapha kuTestament elidala. uPaul yawazi kodwa akawubhali. Lithi iBhayibheli lithi when you marry a woman who was captive, oqala nje mgumula impahla atholakala ngaso. Bazokubuza yini ugumula impahla? Nakho ngithi yabona ke that law. Second under the law. Kodwa lithi iBhayibheli mgumula impahla. Lena otholakala ngaso. Ubunqoma insipho. Anqoma insipho. Kodwa bese yazila 30 days. Azilele in ukufaka mama nobaba wakhe. Asho ukuthini lawo mavesi? Ngoba uloko how do you know uPaul akhulumayo? Kodwa ngithi yabona aka repeat kuTestament elisha. Uvela athi nje how do you know uzosinda ngayo? Wazi ngani Christ? Uzosinda ngoMasichaba wazi ngani? Masichaba wazi ngani ukuthi uzosinda? Kodwa libambe lapha iBhayibheli ngithe mina oyedwa. If there is a believer, okusho ukuthi ubeliever kusho umbulelo. Angazi ukuthi abantu mabefeba bobabili which one is the believer. Kodwa that's what they use to justify their actions. Angazi ukuthi which one is the believer. Kodwa that's what they say. No, take kulungile. Which one is the believer man feba? Khona ibeliever lapha? Ngoba phela niyafeba nobabili ubani uyibeliever. So bese uyangibuza ukuthi yini? What is the meaning of that scripture? Mgumula impahla abayigqokile atholakala ngayo. Because she was captive. Captive means what? Bazothi hayi cha phela umuntu phela ukhumbuleke eTestament elidala babehamba izizwe nezizwe behamba ebele. Ucabanga ukuthi ngangibhalelani? Angibhorekile. Bhala ngezimpi mina. Angibhorekile mina. Abe ngithi nje ngoba ngithi namhlanje nje ngihalela ifight. Ilokho ngibhorekile. Ngithi izihamba nyona. Ngoba ngibhorekile. Angibhorekile mina Chris. I was never bored. I've never been bored. But abantu bacanga ukuthi ngibhorekile. Uzumfundisi wonke uphuma eBible school. Azoshumela lo shit. Ushit lo. Awulazi iTestament elidala. Lithi iBhayibheli you are no longer under the law. You are under the spirit. Kusho ukuthini lokho? Ngicela ukulichaza. If I say you are no longer under the law, you are now under the spirit because the law was meant to show you what happens spiritually. It was designed to physically show you ukuthi kwenzakala nemkhathini ngezenzo zakho. So mangithi Chris ngicela ngithathele yankomo. Ngithi Chris wenze thathi inkomo. bulala ugani?
Angithi? Ngithi thatha inkomo egcekeni lakho. Ibulale. Ngithi yabo ibulale. Ngobani? Lithi iBhayibheli makuletha ama-sacrifices in the Old Testament. Masitshaba ethanda ukungibuza athi yazi Nkosi Jesu njalo makuletha i-sacrifice e-Old Testament othi bring always without blemish, without blemish, without blemish. Kodwa futhi Nkosi Jesu thiwa yiza nazi izono zakho. Ubani othi esindisa without blemish ngoba sonke singcolile. Manje mawuthi wena asilethi ilwane without blemish understand. Angithi yabona? Kodwa masindisa ubani usindisa ingcwele? Khona umuntu akasindisa ingcwele. You are blemished. So you see, she asks accurately. Bring isilwane that is without blemish. Kodwa semasitshaba hayibo Nkosi Jesu ngoba asikwazi ukuza kuwe singekho blemished. We are all sinners. Manje usho ukuthini? Ngithi mina no baby girl. Ngikhuluma ngomphefumulo wami. Umphefumulo wami is without blemish. Awona ngalutho umphefumulo. Ngozenzisa isinqumo sokubulala uGanti. Umphefumulo wami uthulele nje uyilalela innocent. So when I say bring without ngizama ukukhombisa ukuthi it's not just ukuthi ubulala inyama. Kunento enganacala uyibulalele eyami leyo nto. Bese ngithini njengalento oyenzile ngizoyenza egcekeni lakho ingakho ngithi ilethe egcekeni lakho. Ngoba ungibulalela umphefumulo wami. Who was without blemish? Ngiyambona uGanti kodwa khona into oyibulalile. Umphefumulo wami. Awukwazi wenze lutho. There's an innocent being that you've just removed. And that's what people fail to understand about uKain mangimkhiphe Eden. Ungibulalelo Abel. Wenzeni uAbel? Akenza ngalutho. Ngathi get out. Get out of Eden. You understand? Kunento bese ngithi letha egcekeni lakho. So in other words ngithi manje ngoba seniyazi ukuthi repercussion of your actions, what happens spiritually, that Old Testament it's designed ukunikhombisa ukuthi spiritually this is what's happening kumphefumulo wami. Ulimaza ngalolu hlobo. Ingakho ngithi ngoba ke manje senembulelwe that all of this was done to show you physically ukuthi kwenzakalani lapha ningaboni khona. But the thing is you still have no understanding. Ngoba still not eyes kakuhlatsha kuthatha mina elidala sahlaba cha nje kakuyizimpi lezo. Izimpi zani? If you find a woman who was captive, meaning wire under in a demonic one, following demonic agendas, that woman is what is held captive by demons because uhlala namademon. Idemon uhlala nedemon lot. Amademon afika akhe lapha ku ayakha. They said they multiply themselves. So you are captive. Ubanji uthunjiwe. So ubuthunjiwe. You understand? Ubuthunjiwe. So you are captive. So if maga one mbula impahla ayikho kumula zonke lezilwane ehlezi kuwe ngoba impahla. Mina mangibuka wena angiboni mina uChris, ngibona uChris namademon akhe. Bese ngithi khipha zonke lezo impahla ehlezi ku Chris. Kumula. Kumula nje, kumula. Yini? Ukumula kanjani? Ngene emanzini, obedience. Thobela iBhayibheli. Angithi bona? Thobela iBhayibheli. Ukumula kanjani? Bese ngithi msikeni ilokhuzana insipho. Bheka ukuthi njengoba ubuhamba emhlabeni obuqopha ubani. Bangako abantu obalimazile. Bangako abantu abangathola umsebenzi ngenxa yakho ngoba wena ufaka ingane zakhe. Making an example. We understand ukwepha umuntu lo. Bheka ukuthi ukwepha ubani la emhlabeni. Ingakho lithi iBhayibheli khipha ugongolo lakho. Cha, abakwenzi lokho. Bese ngithi kwesithathu. Zila 30 days. Uzelela ubani? Ukulahlekelwa umama nobaba. Kusho ukuthini umama nobaba? Umama, you are made in the image of Christ, me. I'm the mother. Ubaba is the Father, Holy Spirit. Bheka ukuthi kahle njengoba ubungasindisiwe. uNkulunkulu ulahlekelwe yini? You understand?
So uzulela ekuthini uNkulunkulu umbulela ukuthi uNkulunkulu ulahlekelwe yini njengoba wena ubungasindisi ubhizi udla life yakho. Wena wabona abantu mayisesena 30 sindisi sethi Nkosi I accept Jesus Lord that one sekhulekela umshado. Aso Shaba I don't understand. Athi mashaba hayibo. Yeah go you accepted Jesus as Lord and Savior. Yeah late usukhulekela umshado. Njani? Ku Eli. No. Uma uJosias a king called Josiah. Lo oba inkosi ena 8. Lithi iBhayibheli ena 16 waqala wafundisa uThixo. Ena 20 waqala waklina ini igceke lakhe. Wathi uMasishaba from the ages of 16 una 30. Konke lokho uzokurecover when in 1 year. Uzokwenza konke in 1 year. Lo 14 years usumcover in 1 year. Uzoqala in 1 year wafundisa uThixo. Waklina igceke lakho ngoba phela uklina igceke lakho kwenza nqoma izipho zakho. Ukuthi bohamba uqwepho bani la nokuthi uNkulunkulu uzokwenziwe in 1 year. Uzokwenzile konke lokho. Bese kuthiwani? Ngithatha isikhathi eside mina ukuphendula. Wena isikhathi ukhudula inyawo zakho. Wayibona ukuthi uthatha isikhathi eside. Ngoba wena usuyaphuthuma semele ngiphuthumeke na. Saphuthuma uKristu efuna umshado. Kodwa uKristu bekhudula inyawo zakhe esadla life yakhe. Enganendaba nalutho. Awukake ngizileni mina. Awukakabheka ukuthi ngilahlekelwe yini sonke isikhathi ukhudula inyawo zakho wena. Usadla ujoy. Kangaqali lokho. Wawungekho bothered. Ngoba wena usuyaphuthuma. Semele mina ngibe bothered. Ngoba an timetable times and the dates are all at the authority of Christ. Angithi. Ngithi yabona isikhathi sakho. Hayibo weJesus ngiyaphuthuma ngithi hayibo. Sekungu timetable manje. Selibuza kuyiwash. Semina ngiyaphaca mina. Hayi uNkulunkulu uyahlupha. Mina angizange ngithi Christ uyahlupha. Mina sengiyahlupha. Wena isikhathi ukhudula inyawo angizange ngithi mina Christ uyahlupha. Abantu nje abavangele babenibangela isicefe. Usufikileke. Uthi yena Jesus uyahlupha. Ngathi wangibholamela. Nangoke. Baba omkhulu. Authority wena. Sizobholamela mina. UNkulunkulu thatha isikhathi eside. Angazange mina uhleze endaweni zakho ngithi Christ thatha isikhathi eside. Mina sengithatha isikhathi eside. Semina ngiphuthume manje because wena siyatsha. Yakushiya i-age. Ngenkosi nje i-age. Ngithi wakukhumbula lokho na 16 ukuthi ushiya izokushiya i-age. Akukhumbula lokho. Una 16 ukuthi uzokushiya i-age. Akukhumbula lokho na 20 ukuthi uzokushiya i-age. Awungakhathase ngalutho sadla life. Masususuthi izono zakho athi hayi masisingisuthi izono zami. Nosindisa. Sindisa phela. Cha sengiyaphuthuma phela manje. Kanti wena mangisindisa ngisengifuna ukushada. Awuvele nje ungene emshadweni yazi. Angihlekisa uMasishaba athi babekhotha ke lapha bekhotha ke ezomshado bethi it is not good for a man to be alone. I shall find him. Ngathi mina Masishaba yazi angicela ngifundelele iBhayibheli. Lithi iBhayibheli it's not good for uqala yimi engifika ngithi it's not good. Angikhumbuli nje uAdam ezakhe kodwa ke ngathi before ngenza uAdam ngina ngandlule elaneni. Ngathi it's not good for a man to be alone. I shall make him a helper. Ngase ngathi ngase ngenza ilwane. Angingenzanga uEve immediately. You understand? Angivelanga ngenza uEve. Ngaqala ngenza isilwane. Kusho ukuthini lokho Chris? Phuma ehlane eqala. Make sure ukuthi ubulwane bonke sekwembuliwe oyibo. Ingakho athi Masishaba mina I don't understand ukuthi umuntu wesifazane mayihleze emshadweni etratsha indoda ukuthatha pho le ndoda inomshado ngoba ubulana kazi abo enzela adele nabo. Bese uzothi bashadiswe yini? Sezoshadiswe yini? Bese umshado kaNkulunkulu. Mina ngaze ngishadise ngobufebe. Bengaqhubeka nje lokho ebesho. Bethi umshado bashadiswe angaze ngishadise ngobufebe. Liphi verse? Ngathi mina hlokana sonke kodwa bese mina ngisekisona. Make it make sense. Ngithi hlokana sonke bese ngiyaseka mina. Isona futhi. Ngisupport. Mina futhi isona. Mina iBhayibheli describes how I make Mary. Mina ngathi uAbraham, ngatshela uAbraham ngathi nanginkosikazi kaIsaac. Ngathi uRebecca, ngathi nkosikazi kaJacob. Ngabuza umalume kaEsther ngathi tshela uEsther. That's my order.
That's my order. Because of time ngicela ukuthi sivale awakho amazwi akho okugcina mhlambe. Okay, so I will come back ngama alphabets. Yeah. Ama alphabets ku-Chris ngim-introducile kancane. It's basically, in order to understand the alphabet, you need to understand colonization. Unfortunately, as much as kuzoba buhlungu ebantwini abamnyama to understand, colonization was mine. But yes, in everything that I do, Satan will always seek to destroy. I brought colonization, I didn't bring apartheid. Colonization, yes, because there is the English alphabet that had to be taught and it had to be adapted worldwide. So that's why then you'll understand, Guti, there's meaning to Lama alphabets. A, une meaning, it all represents spiritual meaning. So that's why, especially the African languages, they had to adapt to the alphabet, the English alphabet. Goes and understand alphabet. And mind you, I'm here to establish my kingdom. That's why there has to be that punishment. To establish my kingdom, remember, when I establish my kingdom, I'm here to build my nation, human beings, and I have to resurrect people. So ile punishment engiyilethayo izofana nokuthi abantu bazothatha bazoqala igwebo zesihoko. That's why then people come and say kune rapture. No, uqala isigwebo but mangishaya igwebo ngikushaya ngekwesihoko. So you're going to burn as the way also burn ngaisihokweni. You understand? So that is what is coming. So the alphabets I'll explain later when I come for the next round. But okay, thank you very much. Thank you so much, my sister. See you next time. James, are we out? We out. Yes.